Uthenye ngibe grand life ini bani apply for ibhani nani umuntu ifukwazi ukugaya ifoni yakhe ungasuspect ukuthi yakujolela ufuna ukungiletha noma wangamfihlelanga no amajita ayongibona phela la ayolaha dala sikhuza ngalomntwana kudala sikhuza ngalomntwana Maka ubani engimthandayo ungaya masimba ke la ubani umthandayo masimba mani lawo uyangamtshela uSifiso ukuthi udinga imali uyazi ukuthi intombazane iyayidinga imali asikho isidingo sokuthi mara yena awumtshelanga ukuthi udinga imali Uhlezi ngimtshela bese athini uSifiso athi usazama Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save Mad Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Zobampete Utando bringing Usifiso. Let's get into it. Sanibonani igama lami uThando ngize ku Save My Relationship ngoba ngifuna ukuthi bangisize ngokutshela umuntu wami ngezinto engizenzayo angazazi and ngiyathemba ukuthi lezi zinto lezi engizomtshela zona angeke azazithanda Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, Zobampete Utando. Yeah, hello. Right. Ngiyaphila. Sharp nomuntu wakhe uSifiso grand sis. la grand Yini ngathi awukho hippie. manje mase ngilethelwe emakhamereni angi-understand mina ukuthi kwenzakalani Uyazi ukuthi yini igama le show yethu? ya ngazi mashow mina Awazi next. yeah Akakuchazelanga ukuthi kwenzakalani kulento esiyenzayo. Uthi ufuna ukungibona fandahe ngasplasha nyana ngathi thi ngizombona ngidakwa amakhamera ke manje sesihlangana sesihlele phansi for yini ngoba mina ngithi ngiyamlanda semkhukhwini yeah Diploma. siblome nje sisiblome la kanti khambani manje Awumchazelanga ubhuti ukuthi kwenzakalani? Ngitshelanga ngivele ngathi nje ngifuna ukuthi sibonane nje kuphela. Oh, okay. So igama le show yethu Save My Relationship ne. save yakabani Eyeni relationship ngoba igama le show is yenzeni angazi mhlambe kunento ongayi-understand ku relationship yenu yenzakalayo yini like yonke into grand yonke into grand hayi idinga ukusave le yami anilwe nomuntu wakho nimi engiyisaveayo yeah awazi ukuthi mhlambe kunento yenzakalayo akunento yenza wrong hayi nix yonke into imthebele grand hayi medium lena yonke into grand no okay ithi ngizomupha i-riding ngoba ngathi sesikhuluma kakhulu mhlambe kunento afuna ukutshela yona ongayazi angithola kule relationship yenu right for ukuthi ungamchazela ukuthi umletheleni kule show yethu Yeah. Ngoba vele ngifuna ukuconfessa. no okay now ungakhuluma naye ke ubhuti Hello Sifiso. Alright. Sharp. Ngithi ngifuna ukukutshela ukuthi kunezinto engizenzayo ongeke uzithande. Yo, ngithola umuntu ne lo muntu lo uyangenzela ongipha imali wena awungenzeli awufuni ukuyosebenza nje uhlezi usemkhukhwini mengabe nje ungibizela ukuthi sohlala nje awungithengeli nanokudla yabona ukuthi nje ene lo muntu engimtholile ungenzela yonke into ungipha nemali so bengithi ngifuna ukukutshela uhlale wazi ngoba lo muntu lo sesihlukene naye so uhlukene nalo muntu loyo noma ngimiyekile umyekile yeah manje ufuna usifisazi ukuthi bengiyenzani into kade uyenza yeah no okay manje umiyekeleni ngoba still ngeke uthole nix la kimi angaspani uyacava ngaspani namanje yini bophila iGucci life ngikubuzile ukuthi uqinise ubani wathi uqiniswe old lakho ngithi angikhumbuli igama lokugcina mina wena ucabanga ukuthi umama mbeyanga ngiphi imali ukuthi ngiqine mina kudala ngibona lento yakho ukuqala ne-old lakho alispan mara uphathi i-iPhone ukuthi uphila amanyala mara wena amanyala kanjani ukube bengiphila amanyala mawuthi amanyala kanjani mawuthi kunomuntu okenzelayo wena ujola nami nokushayela mina iround athi usipha sithu wena maka ubani engimthandayo ungaya masimba ke la ubani umthandayo masimba mani lawo mawuthi ubani umuntu umthandayo la usho ukuthi ngikubizela ngoba ngifuna ukukutshela leyo if umuntu uyamthanda ngeke kumshiye from the word go for umuntuogrand othenye ngibe grand life ini bani usho wena songijaje wangiqeda khani kuyisa ingqondo zakho ukudampile yime ngimiyekile awunamanga
Ngibe ngimiyekile usho ukuthini ukuthi nginamanga. Ngazongenza isilima yena. Khona umuntu ongayiko umuntu onemali for umuntu ongenamali. Cha ukuthi ubani ibhari. So wawumyeka lo omunye lo kuphi imali ngoba akakubheji ubhuti ngapha. Ngoba mina ngithanda yena. Uthanda uSifiso? Lo munye wangamthandi? Hayi, bengithanda imali yakhe. Nijole for how long wena nanomuntu loyo? I think 5 months. 5 months. Wena noSifiso nijole for how long? 2 years. 2 years. So bonga suspect ukuthi mhlambe kunomunye umuntu okudlelayo. Athi amsuspecta kanjani? Phela ifoni yakhe yangithola. Nga-apply ngayo umsebenzi, ngifake i-email yami ndawo nokungibhoga ukuthi abamba. Apply for ibhani nana. Umuntu ifukwazi ukugaya ifoni yakhe, ungasuspect ukuthi yakujolela. Angeke ususpect. Bonga nama message angenayo mhlambe. Bengenama message, maybe bekamblock lo muntu lona. Ngazi ukuthi kulo mntwana wayenza so, kahle kahle ungenza ibhari lo mntwana lo. Yini ekwenza ukuthi usuke kuye indaba umsebenzi nje kuphela? Bengidinga imali. Uke wamtshela uSifiso ukuthi udinga imali? Uyazi ukuthi intombazane iyayidinga imali. Asikho isidingo sokuthi Mara yena awumtshelanga ukuthi udinga imali. Ngihlezi ngimtshela. Bese athini uSifiso? Athi usazama. Bekahle zazama bese kungazameki. Yiko mina ngizoyithola phi ke imali? Mawusha ngispani. Ungefuna ukuthi ngibe iprovider yakho. Well ubaba kangabanga iprovider yakho. Mina ngizama ukugaya uthando lo umuntu wesilisa mfethu. Even though ngingenamali ngiyakuzamela. Nawe uyacava nginokuphuma ngemadayisini ngibuye nemali nyana. Ayikho enough. Ma ngitshela ukuthi ufuna ukulungisa izinto nami. Ngangitshela ngothando wena uzenza uhleva. Ende lo muntu lo ngithole ngihambi ngithanda. Mina ngisumuntu odlala ngama feelings phela. Ngihambi ngithanda mina. Ngishama one night stand. Angabona ukuthi la ngcono ngisethlele, ngithola ngiavoid ukugula. Kanti ngithatha ukugula ngifake epokotweni. Ukuthi lo akangisikise vele. Ene yamangala lo mntwana lo sekanokuhlala 2 weeks angangayi next. Isex bengasekho. Ni sometimes lapho nalapho. Nini nokumtshela ukuthi mfethu ngicela ungishayile ground engojeni. Ubusy njalo yena ubusy. The past 2 years bekangekho busy lo mntwana bengithi mangithi manje aze no. So manje bekana ama excuse amaningi. Abhaya. Akutshela ukuthi inkinga angafuni ukupha. La ngitshela ukuthi umama wakhe yagula watwa obvious angeni kuwe yabona. Angeni la cause ngihlonipha ijarity ehleza ngitshela ukuthi umama wakhe yagula kanti lo mntwana lo yenza amasimo. Yabona kube besingekho la emakhamereni. Bengiyomblosa mina manje. Maqedile bazositshela ukuthi abantu besilisa lento le yangihetha uthi because mina ngicheat nayo iyaqaba. Awumcheat akazi umcheater. Angazi ngimcheater. Since mina ngajola naye. Nijole how many years? Nijola 2 years. 2 years since le 2 years nijola akazi. Ungithole vele nginabantu bami ne. Wabashiya bonke labantu. Sakhuluma ukuthi no ngoba nawe unomuntu nami nginabantu asiyeke yonke into sishaya ifocus. Bheka fanda ukukhuluma amasimba njani. Uzoyibhadala wena le 2 years. Njoba wenza amasimba kanje. Angithi ujikile uze kuwe. Ubuyela kuwe. Athi amshiya lo muntu lo. Wena ungamthatha umuntu ophila lempilo le yabantu bemali. Thanda ukuthini ngale nto esho umuntu wakho? Angazi mina bengithi uzo understand. Nayi into uzo understand. Mina ngidakwa intsango ngihlangi la ekhaya. Yini ekwenza ukuthi umtshele wangavela ngitshela wangabhala ngeWhatsApp or something. Ufuna ukungiletha noma wangamfihlelanga no amajita ayongibona phela la ayolaga dala sikhuza ngalo mntwana ukuthi ne abosisi bakhe bayole bangibona so bengibona ukuthi ngcono ngimtshele bonanga ngabe yawubhalelanga le show le kanjani kwe bangakubonanga vele bangeke uconfess le nto le bengizoconfessa bengizomtshela so manje njengoba ayithatha kanje ke nini ngoba manje obvious usindela le show nyana le ibhalele sindela labantu abakhona ngabe kudala kuhlanganise nalomgugu mina bozotshela abantu wena ubani manje asikhulumeni ngesolution kule relationship yenu ukuthi kwenza solution ngakhuluma ngesolution umuntu ayenze so uyamthanda mina ngiyamfatela blind manje awukhona umxolela angikhona ukumxolela uthiyami
intombazane efebile ayixolele. Kube kuwe ofebile bese wakubhaca noma wena wafika wamtshela le ndaba akutshela yona bowuzozizwa kanjani angafuni ukukuxolela? Awuthi mina ngazi ukuthi ngiya-explaina kanjani lento le. Mina ngi-out. Uyangithola? Yabona ngikushayela i-example ekudleni makungangena idede angithi uzolisusa. Mangangena impukane uzohlapula la ihlele khona ulahle. Angeke usadla lapho. So mina ngizodla kanjani lapha? So manje uzama ukuthi usisi impukane idlile lapha usafuna ukudla uyalahla. Hayi ngiyalahla impukane mayihlala endaweni awuthi ishiya amaqanda la. Uyangi-understand ukuthi ngithini? Mina mfethu ngintwana sekasi mfethu. So i2 years yonke uyayilahla? Mina no vele because ngisaba ijele. Nani thi ngim-avoid lo mntwana. Iyeza iDecember no ku-November uthiyami. Angasitholi isipani ngine-stress ukuthi isipana ngisitholi nani. So awufuna ukustressa umjolo? Hayi ukuthi umjolo. Imagine mangihleli so kubo bashaya igeraring. If ngithi umngane wami angifonisi ngimfonele ingene ku voicemail thola ukuthi ise-charging ngizocabangana after lamasimba lawa ngitshela wona. Yasiza usikhathi. Ngabheki phansi ngikhuluma naye. Wena uthini ke ngalento ayishoyo? Ngoba akasafuna ukucubeka nawe ubhuti. Kungiphatha kabi kakhulu. Ikuphatha kabi? Yini into ekuphatha kabi? Ukuthi awusamfuni. Hayi asiyilo into leyo. Into emphatha kabi ukuthi maybe le awuthi lebe kashana ishadile. Izicabange kahle abuyele emfazweni wayo. Yena ubuyela kulesilima sakhe lesi. Ubuyela kulesilima sakhe. At least if nambe ngidlile if bekeza namamigdi lapha emkhukhwini nani bengizosho ukuthi mara nawe wayibo ungacabanga umntwana azana manje angezi na next lo muntu. Ngakuzeli na next. Nix for call bekayidla i1 umntwana lo manje umcolela kanjani umuntu onjalo? Bofuna ngidle nawe kanti. Emfethu at least umuntu uyamenza ukuthi afile guilty maso uzomtshela lamasimba lawo mfethu. Ukuthi at least naye acabanga ukuthi maka wayibe ngacabanga ukuthi lo mntwana uyithatha ngoba akasebenza ngisebenzi. No yena uyidlila i1 ufuna mina ngimxolele ngoba sebamlahlile le indaweni zakhe uzobuyela December. Bangavele enye nemali zo reject. Akutshela ukuthi ufuna ukubhayela lama weave lawa khona. Ngiyevuma ngoba usemakhamereni. Ungathembi intombazane. So wena i-final decision yakho ukuthi uyamshiya? Mina ngiyamshiya mfethu. Awusafuni next kuwe? Ngifuna ngaze ngijela ngaze ngaboshwa ngaphambana nomthetho maka yabona le ngiyakutshela nasi. So ngcono nihlukane vele. Ngamgwaza fail lo mntwana kube beningekho bengizomgwaza mina fail. Akungcono nihlukane vele ngoba sekuzoba i-relationship engeke. Yabona i-decision ukuthi nihlukane ngoba ubhuti ngathi uviolent naye ngithwana. Mina ngicela i1 favor ne ungasizi la kimi because mawuza kimi la uzolimala ngiyakutshela yabona inhliziyo yamhlungu kanjani ayizukhila manje or December or next year or nini ngizothatha 2 years ukhila ungabe sadluli la emakasana wami ngoba mawudlula la angazi athi akasakufuni. Angazi ukuthi ngithini. Anginamagama. No, okay. Nakunankinga thina mengivale ngapha esayidini. Mara ku right ukuthi nihlukane yabo ngoba i-relationship yena ngeke isaphinde isebenze mase kuso. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Uthi ngivale ngishiye naye because angifuni ukwenza izinto ezi-wrong ne ukuthi abe safe nimrequestele nani. Because mina no ngisole ngamela nala i16. Ngcono ngivale yazi ngifithe. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.